Asikhulume maskandi sharp. Thatha fisho mncane. Ngiyathanda ukukhuluma bafana bakithi, sengibonile nginalutho mina nande emlonyeni kuphela la ingoma incane incane. Cha ngiyathanda ukukhuluma bafana bakithi, sengibonile nginalutho mina nande emlonyeni kuphela la ingoma incane incane. Uma ngasuka la ngishaya umfana ngempama bese ngithula ngibheke omunye bese ngibheke okhulumayo la bese ngiyamgxoba nje. Uma ngasuka la ngishaye lokhu ngempama bese ngithula ngokokunye bese ngikade okhulumayo la bese ngiyamgxoba nje. Uma ngasuka lana mina ngishaye lokhu mina ngishaye lo nqina bese ngikade okunye okhulumayo bese ngiyagxoba nje. Bafana bami ngizonigxoba mina ngingithatha kancane lana awu ingoma incane incane kimi angisabi bafana bami. Zasha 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 ufisho omncane odle ngokuhlakanipha umshawa laba ejethi sebevuthiwe kanti abakavuthwa sidala. Ngikhonya nje ngihleli phezulu entabeni yaseNquthu kwaNdindidi isigodi ngibizwe igcwama lemvelo lathi hayi wesilwane asibaxobe ngengoma nje mfana bakithi nje sithule sithi du hayi bafana bakithi nithini nina hayi asimsabi sidala bafana ngengoma sonishaya sinigugise sikushaya sikweqe thina komfana hayi bafana kambe nikhulele phi nina ehlathini hayi awuthi ngisho ngiphelele khona lapha nami ngingabe ngisadla kakhulu awuzwe nje yeyi wemadakwane khamla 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 nkabi yakithi kulo nyaka hayi bazophela bafana nasiya nasiya nasiya.